Lezi ke izindaba zu-1K ZNTV ifundela uSamkeliso Ngqulunga ngikubingelele mbukeli naze ihamba phambili usuku namhlanje. Belisenkantolo lwesilo nabasendlunkulu iqembu Team Sugar limise amakhansela kanti ke yabhidliza iChina Mall eThekwini. Libuyele ke enkantolo ephakeme mngungundlovu icala lasendlunkulu yakwaZulu ngokusho kwenkantolo ithi ke ukuqonda kwayo icala limayelana nokuqoka kwesilo esibusayo indlulamithi uMisuzulu kaZwelithini ijaji lithi abantwana abadala abasendlunkulu basolo uMengameli Cyril Ramaphosa ngokungabathinti bona kuqala ngesikhathi ke ebeka ingonyama ngokusemthethweni njengohulumeni. Ummeli womntwana umbonisi ongumni wabo wesilo esisakhothama uMdlokombane uthi isicelo sabo sasenkantolo sikhala ngendlela okwaqokwa ngayo isilo esibusayo. Leli cala behleze enkantolo ephakeme mngungundlovu namhlanje. Thina esicelayo la ukuthi inkantolo ayisilekelele ngakho njengoba simele indlunkulu ukuthi esihlalweni sikaZulu kunemniningwana nezinto eziningi ezenziwayo eziphathelene namasiko. Kunabantu okufanele bakhethwe babhekane nalamasiko. Kunobukhosi bakwaZulu bumelwe amakhosi amaningi, amanye ayangena amanye ayaphuma kanjalo. Sithi akangakwazi ukuthi aqhube lemsebenzi ngoba ukuqhuba kwakhe lemsebenzi kuzobe kuyayislimaza isihlalo. Ngoba kuyothi mengabe sekuphumelela leli cala esilifakile kucaca ukuthi zonke izinqumo owazithatha nemsebenzi owayengamela isezeni ngoba wayengahleli esihlalweni ngendlela eqondile. So ke sithi ke uhulumeni kakhulu neNgonyama Trust noNdunankulu wakwaZulu akame ukuthi akhokhele izindleko zecala for umntwana uMisuzulu uze kucace ekugcineni ukuthi ngempela uhleli kulesi sihlalo ngokusemthethweni noma ngokungekho emthethweni. UXulu uphawulile ngesinqumo sejaji. Isinqumo sejaji namhlanje isiqalo saleli cala ekade silindele ukuthi liqale but ukuthi kukhishwe lemniningwana elithe ijaji ayikhishwe emaphephen ethu lokho akuliphazamisi nakancane icala lethu elifakwe indlunkulu. Icala lethu lifakwe indlunkulu lisame njengoba linjalo and siyakholelwa ekuthenini icala eliqinile impela. Kanti uXulu uthi bashaywa indiva abantwana abadala basendlunkulu. Umntwana uThembi Ndlovu osewashiya nomntwana umbonisi umntwana waseKhwezi babhalela umongameli after the 14th of May bakhononda njengama senior royal members, senior royal family members bakhononda ngokuthi uhlelo olahlonza umntwana uMisuzulu alizange luze lihambe ngendlela ngoba bona beyabatwana bakaBhusha okuyibona umthetho obanika amandla okuhlonza inkosana endlini kaMdlokombane azange beze benikwezwe ithuba. UNdunankulu kwaZulu uthi isinqumo senkantolo siyagcizelela obuqotho besilo. Isinqumo senkantolo namhlanje sigcizelela ukuthi isilo samaZulu asiqhubeke nemisebenzi esiyenzayo. Labo akade bezama ukunqinda amandla esilo ebebefake icala umntwana umbonisi nabanye ijaji lishilo ukuthi konke lokho kade bekusho akunaso isisekelo emthethweni. Ngakho ke isinqumo sanamhlanje kuwuphawu lokunqoba ikakhulukazi esihlalweni silo esibusayo futhi sekuyacaca manje ukuthi bonke laba abaphikisa isilo kungamawongowongo ngoba umthetho nosiko kusho khona ukuthi isilo sihleze sihlalweni ngokusemthethweni. Amabutho abekhona enkanise ngaphandle kwenkantolo ezindabeni ze1K ZNTV ku Ayanda Dube semgungundlovu.
Umengameli weTeam Sugar SA Musa Thwala uthi ke sizohlala ngolesibili longesonto elizayo isigcawu sokuqondisa izigwego kumakhansela abo amane amiswe kuleli qembu kulandela ukwephula umthetho sisekelo weqembu laba ke basolwa ngokuvota neIFP kumasipala eNewcastle kanti ke bekhipha ke esikhundleni uThwala kade ke engusekela meya. Laba bobane okuNondomiso Masondo, uSimangaliso Thwala, uAndile Nkosi noSizwe Ngcobo bonke bebangamakhansela eNewcastle nasemajuba baphinde babe nezikhundla eqenjini kodwa bavota neIFP eDrakensberg emhlanganweni womkhandlu owawubanjelwe khona ngenyanga edlule. Constitution yethu iyasho ukuthi ku11.1 umongameli akacontestwa kuwo wonke ama conferences noma any activities akhona kulesehlakalo ngoba bethi activity enhlangano bengiyilunga leESCO ngiyiphathi leader ngiphinde ngube president baphulileke lo mgomo so ijezo senzeka ngaphakathi iqiniso bamisiwe impela bazokubona babona uSaul eBheki eDamaseko. uThwala uthi kuzoba nomhlangano ohlanganisa zonke izifunda bese kuthathwa izinqumo ngalaba bobane. Sesophindela futhi makuphela le case sibiza wonke amalungu eTeam Sugar sikhethe abantu abazomela inhlangano. This time sobe sesikhetha abantu abaphuma kuma ward ahlukene ngoba amanye ayiphuma ewadini elilodwa ukuze imeleleke yonke inhlangano but iqiniso lihleke ngoba nemethi senkantolo bayaqhubeka benza izinto ezwrong. iTeam Sugar ke iyaqhubeka akusikho lokho kuphela abakwenzile kuningi okunye abakwenzayo basaqhubeka basebenzisana neIFP bahlala imhlangano eoffice into IFP benza ama conference call bahambela bonke amalungu eTeam Sugar bethi aba resign. Isehlakalo esivelile nje yena uAndile Nkosi lo Deputy President obeyikhansela ubesivakashela ikhansela lethu eWard 31 leli lawini by-election last year ukuthi nala resign ulithembisa umsebenzi angazi ngoba unayiphi icompany ngoba ngamgcina nje ehamba ngengcabulelo. iTeam Sugar ayikwazanga ukungenela ukhetho lonke ngenxa yokuthi kwavela ukuthi ayiwalethanga amagama. Sibe sesibona ukuthi akusiza ukugijimela senkantolo indlethu ingekho right isinayo case number lesonisendela enkantolo bese hamba kahle ngoba besine chance ukuthi so wina ngoba kuthiwa asendanga nje amagama abantu abazozimela eParliament konke okwenziwa sakhokha upfront imali kusasele 3 weeks ayikhokha yonke iphelele imali engango 750,000 so ke okubhlungu ukuthi lokho sesikuthola sibe sesithatha isinqumo ukuthi ungcono siliwithdraw la case leli electoral ngoba sehlala ukulwina lethu ukulwina kwethu bengeke kusasiza ngalutho ngoba abantu esinabo abayi leadership ibona abasebenza against thina and singeke siye empini uthi unamasotsha awu50 ufike lapho usuphethe awu20. Ithimba lezindaba lizamile ukuthinta lamakhansela ucingo lwaAndile Nkosi belingabanjwa. uMasondo wacela ukubuyela kuyithimba ukuze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni ngabuyanga. Godebo Sibisi wezindaba ze1KZN TV ku Channel 261 ngiseThekwini. Umasipala ithe kwethuleke ngokusemthethweni sonkontileko seqalise umsebenzi ukubhidliza kwenxanxathela esitolo esenkabeni edolobha iChina Mall ukuvele ukuthi ke kuzosetshenziswa imali engaphezulu kwa17 million amarandi ukubhidliza kwalelendawo eyangqonqosa umlilo ngomasingana ngonyaka u2022. Namuhla umasipala iTheku wethule usonkontreka ozoqala ke umsebenzi wokubhidliza ke sona lesi sakhiwo esilapha ngemumva kwethu okuyiChina Mall. Uzokhumbula ke mbukela ukuthi ke sona lesi sakhiwo sike sahlaselwa umlilo ngonyaka ke u2022 kumasingana kanti ke sinaye ke omeleke lona ke umasipala iTheku ozosibeka esithombeni ukuthi njengoba namhlanje sikhona la kwenzakalani. Mhlawumbe bamtuli sicela nje usibeke esithombeni ukuthi kwenzakalani namhlanje. Sibonge sibingelele. Namhlanje sihlangene ukuzothula usonkontraka ngokusemthethweni ukuthi babhidlize leli bhilidi. Njoba sisuka la bayaqhubeka bayasebenza sibe siqhubeka siya kwenye indawo. That is the main purpose ngoba sifuna ukuthi sizanelise ukuthi siyamfica esayitini uyaqala uyasebenza. Ikona singengakutshengisa ukune ngidemonstrate lesikade ehlephula udongo ukuthi kuyasetshenzwa manje. Ngifuna usibeke esithombeni ukuthi imalini mhlawumbe ezosetshenziswa ukuqhuba wona lo msebenzi. Umsebenzi imali ezosetshenziswa kuona yikho okwamanje sensi estimate nje ngomasipala ukuthi nayi imali esibanika yona ukuthi basebenzele kuyo. Kodwa the only time you know exactly ukuthi malini esebenzisekile till the end ingesikhathi so round off yonke into maseqedwe kusetshenzwa ngoba i-risk yokuthi ukwazi ukuthi kuzoba 2 rand noma kuzoba 10 you may find out kuzogcina at the end of the day sekushona phezulu ama cost noma shone phansi.
Niya ngekhathi kade ukhuluma la ushilo ukuthi abanikazi bali business noma bayo le building bathini ngizwile nje nikhuluma ngendaba ukuthi kuze kwagcina sekiwe inkantolo kanti futhi abazange bawuthobela umyalelo wayenkantolo. Kube ukuthi masifike enkantolo ithatha isinqumo ukuthi bazobhidliza kwayimali abangenayo. Mabethi imali abenayo saphoqeleka thina njengo economic development and planning ukuthi senze ibudget ukuthi kulungiswe into yokubhidliza ibhilidi vele sisazoyirecover lo mali kubona ngoba bebekela isikhathi sasikisimanta ukwenza lokho mabefeyile ukwenza lokho sekuphoqa ukuthi thina singenelele sizolibhidliza thina ibhilidi and yasilibhidliza yonke imali yethu esisebenzisile njengomasipala soyirecover back kodwa futhi more than lokho sinayo into ethi uma ngayo ukuthatha isikhathi begcina bengasikhokheli so thatha back into yethu yomkhandlu sakhe something ukusiza abantu bakithi bangagcina abantu bakithi behlala sesenza iloss endaweni adikho. Sitshela ngalo luhlelo lolu eninalo lokulungisa izakhiwo abanikazi bazo abangayinakile. Empeleni ngonyaka odlule sithatha isinqumo njengomasipala ukuthi wonke lamabhilidi akhona lemkhandlweni abukeka ephansi kwabantu bakithi abangawanakile kanti angaphakathi edolobheni ngoba bona idolobha nje la ngaphakathi lubuso letheku kuyona yonke indawo. Manje umuntu onebhilidi la ngaphakathi siqale sabanika ithuba sathi bonke abenza isiqiniseko sokuthi bawalungisa amabhilidi abawenza abe right. Maka ukuthi bayahluleka ukwenza lokho sizosithatha isinqumo thina sokungenelela senze noma yini engabe kuthiwa yenzekile kulolo bhilidi bese bakhokhisa back imali yethu ngasoyiclaim back imali masingayitholi. Okufanele baqapheleke laba abanamabhilidi ukuthi uma ngabe engakhokhi sokugcina silithathile kwalo nebhilidi phela ngoba la nje basikilana nje akusizoba nomuntu oyekela idolobha lethalenze lingcole ngoba akuphoxwa yena ngebhilidi abantu abaphoxa yithina abantu abaholiday. Yabonga. Njengoba uyizwela ke mbukeli ngizocela ke ukuthi siphinde sithinte naye ubaba ozosichazela mhlawumbe ke ngaso isimo salo lona leli bhilidi. Mhlawumbe basicela usibeke isimo salo leli bhilidi mhlawumbe linjani? Ngibonge nkosazana. Isimo salo leli bhilidi singathi masilibeka nje phecelezi it's a potential dangerous situation. The structural integrity of this building is compromised. So lingawa noma yinini njengoba lahlukumezeka umlilo so nje kuphendula umbuzo wakho ngqo it's unsafe. Mhlawumbe ngifuna ukuchecka ukuthi inhlelo ke mhlawumbe uma ngabe selibhidliziwe zithini. Inhlelo ke esinazo zedolobha lonke ziholwa uhlelo noma iplan esibiza phecelezi ngokuthi inner city regeneration plan and local area plan which is an approved policy yomkhandlu ukuthi idolobha leli how do we turn it around. So sihlukanisile ke ngama precincts ahlukahlukene so sizo guide ke ukuthi leyo plan and policy ithi kule precinct esikuyona ikupho kufanele kwenzeke bese siyakwazi ukuthi kubanikazi mase siqedela ukubhidliza sifisa ukuthi kube yilokho enibheka kuko guided by the local area plan. So umsebenzi wona lo uzothatha isikhathi esingakanani ngifuna nje usibeke sithombeni njengoba kadusha ukuthi by June uJune wami uphunyaka walo noma wonyaka ozayo uzothatha isikhathi esingakanani ukwenza wona lo msebenzi wokubhidliza. I contract that has been awarded I duration yayo 2.5 months. So ke okuchaza ukuthi silindele ukuthi at the very latest by the second week of July lo msebenzi ube sowuphethiwe ukuze siqinisekise ukuthi konke lokhu sikwenza within the current financial year ka 23-24. Njengoba uyizwela ke mbukeli ke bona ke bachaza ke ngaso ke noma ke ngazo ke inhlelo ke zalo leli bhilidi elikhona ke lapha ngemuva njengoba ke besho ke ukuthi ke esikhathini esingangaphezudlwana nje kwezinyanga ezimbili mbukeli sona ke lesi sakhiwo sizobe sisingekho ezindabeni ziwani KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Asike sishelele ezitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli usabukela indaba ze1 KZN TV naze kuyihlokano kuyizona ehamba phambili namhlanje. Belisenkantolo lwesilo nabasendlunkulu iqembu Team Sugar limise amakhansela kanti ke yabhidliza iChina Mall eThekwini.
Usekela mengameli wenyunyana abasebenzi National Public Service Workers Union uVela Ngubane uthi ke beneme ngendlela inkampani yonogada Freeman Security ephethe ngayo ke abasebenzi bayo abasebenzela kumasipala uMhlathuze njengoba ke bengaholile abasebenzi izinyanga ezintathu zilandelana. Umbomvu uthi ke lesi senzo singukuxhaphaza abasebenzi futhi ke bafisa umasipala uMhlathuze uthatha izinyathelo ngalolu daba. Inyunyana abasebenzi National Public Service Workers Union ithi ke ungaholelwa kwabasebenzi benkampani yonogada ngaphansi kumasipala uMhlathuze kungokuxhaphaza abasebenzi futhi bafisa ukuba lolu daba umkhandlu uqhamuke nesisombululo kulokho. Sinamalunga lapha abalelwa ku87 kumkhandlu lo waseMhlathuze. Labasebenzi basebenza under iFreeman Security Service. Sekuphele inyanga ezintathu bengaholi. So lokho ke njengabantu okuyibona abamele amalungelo abasebenzi kuyasihlukumeza kakhulu futhi kusiphatha kabi ukuthi umkhandlo olunye uphiko likahulumeni utholakala ukuthi uxhashazwa abasebenzi ngalolu hlobo. Uma ngabe usebenza usuke ubheke umvuzo ekupheleni kwenyanga nezingane zakho nazo zonke izidingo zakho zisuke ubekela ukuthi makuphela inyanga khona lokho ozokuthola. Manje ke labasebenzi sekuphele izinyanga ezintathu bengaholi futhi abanye mabehola bahole uhafu wemali kodwa besebenze inyanga igcwele. Kusiphatha kabi lokho futhi kwenza sizibuza ukuthi umkhandlu okuwona okhipha imali unikezele inkampani iFreeman Security Service uthula uthini baqhashazwa abasebenzi kanjena. So asikwazi ukuthi sithule nje sithele lolu daba asimemezele wonke umuntu bazi ukuthi eMhlathuze kunenkampani iFreeman Security Service exhaphaza abasebenzi ngalolu hlobo. Umbomvu uthi kubaphatha kabi kakhulu ukuthi ke kuphinde yavuselela inkontileka lenkampani yizeke noma ixhaphaza abasebenzi. Usiphatha kabi kakhulu ukuthi same company ivuselelwe iservice yayo kodwa abasebenzi abenza umsebenzi bebebona bekhala. So umuntu uyayibuza ukuthi ivuselelwe kanjani ilokhuzana iservice yale company ehluleka ukuthi abasebenzi kuyibona abenza umsebenzi uhambe bengatholi lutho. So esikubukayo ukuthi kuzothi makuphela inyanga abadilize bonke labasebenzi laba abakade ebakweleta ebese eqasha abanye kabusha. Ephetha uthi ke uma lolu daba liqhubeka kuzoba phoqa ukuthi badlulisele enkantolo yabasebenzi. Uma ngabe kufanele lolu daba luze lugcine kwi-labor court sizokwenza lokho ngoba we want to make it sure ukuthi abasebenzi baseNingizimu Afrika baphathwa ngendlela ehloniphekile. Asikwazi ukuthi sikuhulumeni wedemocracy kodwa abasebenzi baqhashazwe kanje. Imeya kamasipala waseMfolozi enyakatho likaMthaniya uXolani Bhengu wethuleke uhlahlo lwesabelo mali engango 284 million amarandi. uBhengu uthi njengoba ke izindawo ezakhele lo masipala kuyizindawo zasemakhaya intuthuko eqozayo kuzo kumqoka ukuthi ke kwisabelo mali sabo baqinisekise ukuthi ke balungisa imigwaqo engene emakhaya. Ingu 284 million amarandi imali umasipala waseMfolozi oyibekile ukuthi ke kuthuthukiswe imiphakathi eyakhele lo masipala. uBhengu uthi kunyaka 2024-2025 bazibekele ukulungisa imigwaqo engenele emakhaya ezindaweni ezahlukene kumawadi ahlukene futhi alomasipala. La eDondotha la sizokwenza khona iIDP eyandulelwa eyogcina ngoba eyogcina le esizoyenza nama ratepayers alaphana edolobheni. Ngakho ke kwiIDP ila esuka sesizobika khona emphakathini ukuthi emalini lezi bezilokusizisho sithi sithula ibudget yini esikwazile ukuthi kusiyenze bese siphinda futhi sithatha izincomo ezisho umphakathi ukuthi yini abayifuna ukuthi yenzeke. So ke esizokwethula ikakhulukazi emawadini onke o18 sinemigwaqo esesiyenzile lapha emawadini kuyiwona ahlukahlukene abeyicelwe abantu isiphelile lo mgwaqo lesayidlulisele emphakathini. Kanye namanye sinamahholo akhandwa kuyimanje laphana eWard 13 eNtuthunga kuzoba ilaphana eWard 10 koGegede sinemigwaqo eqhubakalayo njengamanje. Ward 9 uMnqagayi kuzoba eWard 8 uMfiso Road imigwaqo kuyiyona ekhandwa njengamanje. And then sizokusho ukuthi mhlambe yini esizokwenza ke manje kule budget ka 24-25
kunemigwaqo okuyona esizoyenza laphana nje eWard 5 sizokwenza umgwaqo othiwa uSodaka Access Road, siye laphana eWard 1 sizokwenza umgwaqo othiwa uNtsikeni, bese kuzothi futhi eWard 17 senza umgwaqo bezokuthiwa iMathunjwa, bese khona futhi 17 kunomgwaqo othiwa isenyosini esizowenza, bese kuba nomgwaqo ohlanganisa uWard 12 noWard 10 othiwa uKhumalo Access Road, siye eWard 15 sizokwenza uNkiyankiya Access Road. eWard 4 sibuyele sizoqedela uphase 2 wakhona ngoba umgwaqo wakhona okwade u600 km senza 300 sekufanele sokwenza omunye u300. Siye eWard 14 sokwenza iNew York Access Road. uBhengu uthi ke basezihleleni zokuthi bephinde belungise nenkundla ezemidlalo esenzala abantu ibe sezingeni ukuze nayo ifane nezinye esezilungisiwe zaba sezingeni. Kuqophake kumlando ngesikhathi inhlangano emela abalimi abakamobe South African Farmers Development Association yamukela ngokusemthethweni isitifiketi esisho ukuthi ke lenhlangano sinelungelo lokuba ingxenye yalemboni ngokugcwele. Ngqongqoshe zokuhwebelana nezimboni kanye nokuncintisano Ibrahim Patel uthi ke lokhu kuyingqophamlando esho kokunqoba kubalimi abasafufusa. Basole amaphiko abalimi bakamoba basafufusa kulandela ukunikwa kwenhlangano ebamele isitifiketi sokuba ilungu eliphelele lemboni ngokusemthethweni. Ekhuluma emcimbini wakusihlo ukudlulisela kwalesi sitifiketi, ungqongqoshe womnyango wezokuhwebelana nezimboni nokuncintisana kuleli uthi ke abebala elimnyama sekunesikhathi eside beyingxenye yokusebenza ngomoba kepha bebesebenza ngaphansi kwengcindezi. And that is that story because what the history tells us is that black South Africans have been in sugar farming for 180 years. And it tells us that it had interruptions, it had challenges, and the symbolic entry of SAFTA permanently into the institutions of the sugar industry is an indication, it's a symbolic celebration of 180 years of connection with the land, with the cane, with the sugar, and we're bringing those black farmers back into the center of the sugar industry. Inhlangano iSAFTA yasungulelwa ukulwela inkululeko kanye nokuthuthukiswa kwabalimi abasafufusa kube uhambo olunzima njengoba abalimi bebebhekana nobunzima nokuze kwaphoqa ukuba babambe imbhikisho ukuzwakalisa izikhalazo zabo nokunye okuningi. Usihlalo weSAFTA uthi ke manje lokho kubanika isithunzi emkhakheni kanti sebezoqala ukuthuthukisa ngendlela abalimi. Usuku lwengqophamlando la khona sicelebrate khona irecognition kaSAFTA permanently kwi-sugar industry. Uminister uPatel bezo handover imigomo kumbe imithetho yemboni emisha eshoyo ukuthi uSAFTA usenelungelo lokuba ingxenye yemboni permanently. Baningi kakhulu esingababala kusukela ku-portfolio committee ka-trade and industry okuyibona abasilekelela ichero mamfabs kanjalo nabasebenzi baka-DTIC kanjalo-ke nabasebenzi baka-SASSA but kakhulu abalimi bethu abetoyitoya belwela lolu lungelo okuthena uma silithola liba into etemporary kodwa namhlanje abalimi becelebrate ngoba sesi-permanent kusho ukuthi ngamanye amazwi ngeke kusahlehliseka ukuthi siyilunga lemboni yakashukela. Abalimi abamnyama namhlanje bazizwela kusekhaya kwashukela, ingakho namhlanje uminister bonke bephumile bezosijabulisa lolu suku namhlanje sesi-permanent ku-sugar industry. Iningi into elethwa ukuthola status as permanent, even banks will start respecting us. Nama-dreams nawo nje business azokwazi ukufezeka ngenxa yokuthi-ke sesihloniphekile abekuhlupha ukuthi ungazeki noma uzobe ukhona ngonyaka ozayo ngoba phela kahle kahle imithetho ngabe i-expire kusho ukuthi nawo kuyaphela ngawo kodwa kahle kahle manje sisoqala ukuthi senze imisebenzi ezozinza senzele ikusasa ngoba sesiyazi ukuthi the sky is the limit. Lemboni ingezinye zezibalulekile kuleli njengoba imikhiqizo yabo yakha-ke imikhiqizo eyahlukene edinga ushukela kanti iphinde satshalaliswe nakwamanye amazwe. Kuvele ukuthi-ke lokhu kuzosiza njengoba lo mkhakha ubheka ukukhulisa yona ke lemboni. We are driving the narrative of reimagining the cane industry. So we are looking at increasing area under cane, and through that we are looking at expanding the industry to include not just the current initiatives in terms of diversification, but more, far more, which will look at making us continuing to strengthen our role as an industry in the economy and also in our own way continue to contribute to the provincial economy and of course the country. Kuphinde kwaqonyeliswa abadlala indima ukuze ke kufinyelele lapha endabeni ezwani KZN TV
kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Siphinde futhi iseyitolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZN TV. Nazo bekuyihlekwana obekuyizona besithe izona ehamba phambili. Belisenkantolo lwesilo nabasendlunkulu iqembu Team Shuka limise amakhansela kanti ke yabhidliza iChina Mall eThekwini. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Rand lakuleli lu 18.99 cent maqhathaniswa nedola America libo 20.37 cent maqhathaniswa neeuro libo 23.76 cent maqhathaniswa nopondo waseBritain igolide lona $2,339.44 cent ounce wona ngahluziwe wona $89.01 cents umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi Golden Arrows Steve Kompela uthi ke ibhola laseNingizimu Afrika liyaludinga kuhlobo labadlali abakwazi ukujika indoda abanjengo Joel Asimnini, Nelson Thinejadla noJabu Shuffle Mahlangu ngenhloso yokugudluza ibhasi sipakwa ngamanye amaqembu eDStv Premiership. uKompela kobekhuluma ngomdlalo waleli qembu Siyanda Squish Mthanti. Lo mdlali ke wasophondweni lesokudla usekhombise izimpawu zokuba yilo luhlobo lomdlali onomjiko yaphambili okwazi ukuqhelisa indoda endleleni ngomjiko ngaphambi kokugoba ke amabhola ayingozi. Nasi isimo sezulu esikalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo impela sonke emnandi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.